Sanibonani, angibingelele futhi sikhona la eMlambo omunye esigodlweni esikhulu, the School of African Indigenous Science. Sengikhulume kakhulu neningi lethu, kodwa kunento engifuna ukukhuluma ngayo manje eqondise kuyintsha, iqondise kosomabhizinisi bakithi, iqondise kithina the elite class, whether you are a professor or a doctor or whatever. Uma ubheka angiqalela kuthe ngo-1993 makuzwakala ukuthi sizokhululeka, sagijima sayothenga imizi esilungwini yabelungu, sashiye yethu elokishini la sasikade singqumbelwane khona. Masifika kule mizi khona into esingayinakanga, kutshalweni ebaleni, kukhonani ebaleni. Uze umuntu ethi, hey, my house has got a swimming pool. Now sisuke lokishini njena asibhekile ukuthi size sinqobelaniswe nje kwakwenze njalo. Sasiphuca umhlaba owakwazi ukwakha kuona, bese uba nalento engizokhuluma ngayo namhlanje siphucwe yona. Konke ngicela ukuyibheke nje, uyibeke emqondweni. Ngithi ngikhuluma ngiqhubeka nale nkulumo ubibe emqondweni. Kwenziwa yini thina abantu abamnyama singabi nayo ilegacy? Kwenziwa yini thina abantu abamnyama abanamabhizinisi angasaleli isizukulwane? Kwenziwa yini thina abantu abamnyama sithi mase sihambile sihambe nako konke phele konke? Ugcina ukuthiwa, oh, he was a professor, he was a doctor, oh, kwasho wacima, he had some businesses. What happened? Uyazi into ehlekisayo, ngifunde emlazi, ngaze ngasebenza ngawumsakazi, kwakunamabhizinisi abantu abamnyama. Engakutshengisa lapha kwakuyibhizinisi labani nakamashu nakoklemo. Awekho konke lamabhizinisi. What happened? What happened? Sinalento thina yongayishiya ilegacy. Ngakho ke mhlambe nami ngiyofa. Oh, usho Vivi, oh, lo wakwawumsakazi wayinyanga. That's all. And what next? Ihlazo leli. Uyazi lele phi indaba? Oh, usho usibani usomabhizinisi. Pheli aphi awekho. Uyabona nje khonto eyinxaka. Ake ubuka amaSulumane. Kunokathi, kunomusa, kunobani. Uthi yabheka kuthiwa hayi sokwabazukulu lapha. Usuzovika ke wena, hayi ngoba bathola amashansi iqala kwakubandlululo. Kulungile phela. Kulolu bandlululo yini ke nathi ke singasalangane ke nokuthile. Thatha nje lo msebenzi engikuwona wokwelapha. Uphi umelaphi washiya ilegacy? Sinobaba uJohn Langa libalile Dobo washiya uHlange. Umntwana unkosi Mangosuthu Buthelezi. Naye Mangosuthu uzoyishiya. Uzoshiya wena. Where is the legacy? Nansi indaba la sishawe khona. Uyabona uma ubheka iSulumane. Lo muntu wazi kahle kamhlophe efuna enzeni. Lo muntu uyathandaza ngekhathi ezithile zakhe ngendlela yakhona. Lo muntu uyahlaba. Futhi uhlaba into ekhuluphele. Bafuna into ezikhuluphele la abantu. Ngakhele neplaza mina elibathengisela yonke into, ngakhele neplaza la behlabela khona, ngeke ungitshele. Yikapa abayihlabayo, yinkomo abayihlaba, imbuzi abayihlabayo. Make no mistake. So bakli. Yingakho ke becebile. Abadlaleli lapho banenqubo yabo.
ngisho imoto bagibelisa unkosikazi ebizayo yena ahambe nje ngeshibhile banenqubo yabo nje bangahlukani nayo into abayiphethe nje bese ngiza kumlungu umlungu ahlukani namanzi okubona iholiday nje lincane zu Durban besuke eGoli imizi yabi nama swimming pool wona uthi oh my house I bought emhlanga ine swimming pool and so what uthenga umuzi one swimming pool u understand amanzi so umlungu amanzi wathatha zawathi afake ngishebaleni ayolwandle bese kuba yilento angayishiyi angahlabi kodwa ashunqise ebaleni ibrayi every Friday bayosala abantu bahambe baye emapaki labantu bose labe khona kuyashunqa ingakho amabhunu aqhamuke neburevors des ons eie vors van ons eie vaders labantu amabhunu into ayikhonza imvelo nemfuyo dibel dikuyi dikrantse wat heil o die winternag o koud is die winternag babantu busika maar dit is mooi ek geniet dit I enjoy that uyayizwa leyo nto ngoba kubona yila bekholelwa khona ukuthi ithongo labo lele khona kunezihlahla abazibiza ngobhobhoti ovakabhiki boom bayazazi utholeke manje wena uhambile kwasuka ke manje elokishini wayothenga edolobheni uthenga umuzi omlungu uthola isigqiki somkhovu laphana uthola isihlahla sesundu uthola isihlahla somkhanya kude usujalelo umlungu akahlukani namanzi akahlukani nenokosa akahlukani nezihlahla ezikhulumayo yiko ke ecebile eyomuntu omnyama imfihlo ikuphi nansi ke manje sengena garaka Isibaya sasha wesibayini mangithi Isibaya ngisho ukuthi nanku umuzi womnumzane kube nesibaya senkomo nesibaya sembuzi uyahlanya umkhizi what is the significance of that angithi la ehamba khona umnumzane ayokhala khona makonakele angithi la ehamba khona umnumzane ayothetha khona angithi la umnumzane yathi noma esehambile emhlabeni angcwatshwe khona afihlwe khona noma eceleni kwasi Isibaya angithi la umnumzane wayebona khona ukonakele ekhaya makufa kuphunza inkomo mhlambe kusa inkomo idindilizile bese yozwa ngoba umhlola loyo Isibaya yila kwakuhlatshelwa khona yila kwakuthethelwa khona idlozi yila kwakukhululwa khona basishaya Isibayeni impande angikhathali imtaka baba buza kumina impande edlula zonke impande yini Isibaya uzothi uhlala eSentini uhlala kwisabhabhe enkulu eCape Town uhlala eMhlanga uhlala eBhalito uhlala eMdloti uhlala epi uyadlala uVVO that's fine what are going to live okubhlungu uyazi ukuthi ayikho into ebhlungu njengokuthi ngibe namajazi awu5 njengoba nginawo kodwa I've got problems ngihambe ngeemoto ezibizayo zo 4.5 million but I've got problems ngibe nemali impela ngicanase ngibe somabhizinisi but I've got problems ukuthi I can't share them with you nankinga mina yami argument ithi mawuphila baba don't be rich be wealthy so abelungu babhekene newealthiness not ukuba rich yingakho thina sithi mase nemali bese sikhalela ipower ilento esifuna sengifuna ipower ke manje yingakho thina mawunemali bese uhamba uthi ufuna kwazi abantu you lose three things you lose ukuba simple humble and respect that's what you lose the four legs of the pot of the black pot ngakho Isibaya bafowethu uyazi ngisasebenza kwaloliwe Transnet zazithi ezakwaXhosa insizwe ngengisho ngamagama ezinkulu ezicebile hey mkhisi fondini ndiye ezilalini ngoku ezilalini inganomuzi ehotini eSenhurst kodwa ndiye ezilalini ufundini ndiyoxhela
uyayizwa leyo nto abuye lo muntu akushaye top position ulibele ukuthi wena oh no I'm going to Durban to Mlazi fike lapho lokubhuquza bafowethu na into abasishaya ngayo abelungu Isibaya ake sibuyele emuva wothi noma unomuzi kwi-estate eGoli kumbe lapho kobhali kube ephe hamba uyokhuluma nenkosi noma nenduna emakhaya ube nesibaya uyabona lesiyasibaya isona esidonsa lokhu okufuna ebhenki yingakho imali ingahlali thina uyazi abantu abasuke bezemlambo omunye 80% bonke enye into bamkhiza imali ayihlali kwasho kwacima izohlala nje le mali ibanjwe yini imali bantu benkosi kithina kuyona imali le inkomo nembuzi ubuka inkuku ebaleni ke zizalele kube nyakanyaka ubonto hawu liyaphila ithongo zizali inkomo awu laphila ithongo kuzala imbuzi zizale ngambili zizale ngantathu liyaphila ithongo so into eyenza ukuthi singashile egesi thina yileyo ngoba saphuca Isibaya naw ke esibayeni kuhlela isintu nesiko lele siliphikayo esingalifuni esithi base siphila sibe ngaphezulu kwalo we become above it uyayibona leyo nto ngakho uyabona nje bangikhuluma nje angikhulumi theory angikhulumi moyeni I'm talking from experience ukuthi ngidlulephi namhlanje ngilaphi ingakho thina abantu abamnyama umuntu mephumelele noma ephumelela siyashesha ukuthi uthwele sithi hayi suka uthwele usibanibani ngoba we are failing to say no bafowethu uyibambile usibanibani na inkinga yethu and amasulumane kanjalo futhi nabelungu they don't say that they just appreciate enye into esihlulayo thina siyahluleka ukuthi no mfowethu well done thank you well done my brother you've made it what a lovely uyazi ukupaka imoto yakho nje ebizayo emall uzumlungu ethi or emarobotini what a nice car what a lovely car ngeke umuntu omnyama umuzwe ngoba sisiqalekiso kithina bafowethu sisodwa nje siyasho offer thina inkinga yethu ngoba the fundamentals are gone ngakho ke lenkulumo yami namhlanje bafowethu iqondisa across the board mathubani ngaba nenhlanhla mina ukuthi nginama degree awu5 ngine doctorate ngoba ukube kuthiwa nginanga bekuthiwa hayi suka ucriticize ngoba engafundile I've got it so ingakho kulula ngithi I'm talking from experience nginasi Isibaya ngineenkomo ngineenkuku ngineembuzi nginayo yonke into nale moto enikhuluma ngaso yeke imali ngoba akekho umuntu owaneliswa imali so kuyafana ukuthi no imillionaire ufana nomuntu anayo ngakho ke bafowethu bodadewethu ake sibuyele kuleya nto yesibaya ngima lapho ngiyabonga